Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona ngithe ngingena ku-X eyaziwa ngeTwitter ngazithela kwi-video la khona u-Andile Mgxitama ekhuluma ukuthi uFloyd uyamzonda. Ngifuna ke sikhulume ngaleyo video leyo ngoba isiveze ngathi kunokwehlukana kwi-MK Party. Sizokhuluma nje ngaleyo video kabanzi kodwa ngaphambi singene kuleyo video ngicela ukuthi sikhulume ngendaba ye-Eskom. Eskom kusuka izolo isibikela ukuthi kusuka ngo2 wayizolo kuyoze kushaya umsombuluko izobe ine-load shedding. Ngicela uzwe la. It is about to implement stage 3 load shedding at 2 p.m. They say that they lost about 2,700 megawatts of power. And so as a result, we are going to experience load shedding until Monday, the 10th of March, up to 5 a.m. Of course, they will be communicating with us in due course further. Yona ndaba nje le engiyibona izolo nganqana kodwa kuyirecorda ngoba bakhipha istatement about 2 pages la bechaza khona ukuthi ibana nkengane kodwa abagcine bekusho nje gcineni ukuthi ba-implemente u-stage 2 uzoqala izolo ngolwesihlanu ngo2 emini iyozipheleke le load shedding ngomsombuluko ngomhla ka10 ku-March 2025 kodwa uma kuba khona inguquko bazosazisa. Ngithi ke angidlule kule ndaba ye-load shedding ngaphambi singene kuzo zonke izinto ngoba lento lezinto ezisithintayo njengoba siphila kulezwe lethu lase South Africa. Ngiyacela ke singakangeni ke endabeni esihlangane ngayo la ka Floyd no Andile Mgxitama. Ngicela usubscribe ku channel, ulike ivideo, ucomment, ushare, ungizwe ukuphawula kwakho ukuthi kuthini wena ukubona kwakho kulesimo sonke senzekalayo. Ngitheke ngaphambi bangicaphuna ivideo le ka Mgxitama sichaza izinto ezithize ngazo kodwa into esengifike ngayibona ngithe mangena ku-X eyaziwa ngeTwitter ngazithela phe kwenye ivideo. Uyabona abantu abazobulala umkhonto ngiyaphinde ngiyasho namanje yilabantu abazibiza ngamalungu omkhonto. Futhi kusafuna lento siyiclarify ukuthi uFloyd akekho musha kumkhonto wesizwe. Uma ungalalela i-interview ka Dr Mbuyiseni Ndlozi ekhuluma ku-SABC noma ungalalela i-interview ka Julius Msilo Malema ekhuluma no JJ Tabane isafonywa iMK Party 3 years or 4 years ago. uFloyd wayeyingxenye yabantu ababehlela ukuthi izofonywa kanjani iMK Party. So angifundi abantu baze badedeke bayijeje uFloyd musha. Ngicela uzwe nampa abantu ngoba lento abayenza angazi noma yinhle kubona kodwa ngicela uzwe naba abantu. Space lesivulekile ekuyinkinga zethu phela. So ke sizomsendela lawo memorandum azofika kuyena. So ngezinye indlela sesingasho sithi into esiyenzile ibe impumelelo ngesibindi senu nibe naso enisikhomisile kodwa esikushoyo ama-MK ukuthi esikushoyo ukuthi unobhala wethu uzolithezwa limanzi usesihlukumeze kakhulu useyihlukumeze kakhulu iphathi yonke national uzolithezwa limanzi. So ke sizoyibamba lapho ngoba inhloso yemasho bekulapho ukuthi sizothasanele enough is enough. Siyabonga ama-comrade nihlukane kahle breakdown ilunch yakho ilapho amanzi amashipsi yonke into mayicabanga. Leli dlanzana labantu olibonayo la abantu abazibiza ngamalungu omkhonto wesizwe party bebehlangeneke besonga ukuthi unobhala oFloyd Shivambu uzolithezwa limanzi ngoba usebahlukumeze kakhulu. Kodwa angikholwa ukuthi labantu bayithanda ngempela iMK Party ngoba ukube bebeyithanda bebezokwazi ukuthi kukhulunywa kanjani kuphi ngoba njengoba benze le video abayizitha zeMK bayagiya ngabo. Yingakho ngithe leli qembu lizobulawa abantu abazibiza ukuthi bangama-member wakhona ngoba kunabantu abafike la nge-agenda yabo. Ngiyasola ukuthi yibo labantu abathi bona abahambi ngeconstitution le okuthiwe yomkhonto wesizwe. Ngiyafisa futhi ukuthi bazi labantu ukuthi noma yini ezokwenzeka kuFloyd noma kungeseyibo kuzokhonjwa bona.
Ayike bengithi angidlule nje kule video ngoba ngibone laba belinye iqembu beyipostile le video le bethi hayi kumkhonto ayikho lento kunje bekhuluma nje into eningi ngase ngithi cha anginilethele ngoba kukhona abantu abaloyal kumkhonto wesizwe futhi kukhona abantu abawubonayo umsebenzi kaFloyd nami nje angona umkhonto kodwa ngiyawubona umsebenzi kaFloyd ngizocaphuna ke le video kaAndile Mgxithama manje ebese sikhuluma ngayo. As you said now, do you personally, do you have relationship with the commander-in-chief and then other members who are in the executive on economic freedom fighters? No, there's no relationship whatsoever Between you and the CIC? No. Then what about Floyd Shivambu? I guess you just said he's one of the intellect person. No, in fact, he is more hostile towards me than even the CIC. Because you see, there was a bit of competition because I was seen as an intellectual and he wanted to claim that space of being an intellectual. Wanted to claim that space? That is Floyd. Floyd hated me more than Julius because I was seen as the intellectual of the party and he couldn't stomach that. In fact, I think that he must have instigated Julius to fire me, actually. Abantu abayizitha zomkhonto wesizwe bahambe balanda le video bafike bayifaka lapha base bethi hawu Andile Mgxithama kazwene noFloyd kodwa ngithe masingibuyele emumva ngibheka nje ubona ku screen sakho le video yenziwa 1 year ago okushuthi akuyona into entsha futhi iveza ngokusobala ukuthi naku EFF zikhona inxushunxushu ngoba zazi khona kwasekuqaleni kodwa ubuhlakani babantu bakhona isifundo lesifuna sifundo abantu beMK ubuhlakani bakhona izimpi zakhona abakaze bazilwe esidlangalaleni njengoba nenza nina ngizokubhekela idate ukuthi kwangomhla kabani ngesikhathi kwenziwa le video ke abayicaphunile la yakhishwa ngomhla ka12 April 2023 la ikhuluma khona uAndile Mgxithama la futhi ngalezo insuku mhlawumbe wayisanda kuphuma kuEFF kodwa iMK party isungulwe yaregister ngomhla ka15 or 16 December 2023 le video lenkulumo le indala kunane video so ngenzela ukuthi abantu bengadideki ngakho ngithe angiyilethe lenkulumo eshiwo uMgxithama bese siyiclarify lento hayi ngoba nami ngicindezela abantu beMK kodwa ngenzela ukuthi labantu asebesizakele ngale kuX bese bethi kuneyinkinga eziningi kuMK ba understand ukuthi cha lento nje into efabricatiwe abantu abazonda le political party yenu base bezokwenza la futhi into esengiyibonile umkhonto wesizwe uneshwa lokuthola osomathuba abangayi-understand i-organization uyabona umuntu ongenali ikubo noma ongenali ikhaya angeke ayizwe lento engiyishoyo yilento enzeka kumkhonto wesizwe ushuthi labantu abamemgwaqweni bakhulume ngeenkinga ze-political party nasemakubo benza kanje makuneyinkinga bamemgwaqweni bakhulume ngeenkinga zasemakube emgwaqweni wombona lapho nje umuntu ukuthi lo ulambile nje usomathuba uma engasanikwa ithuba lokuthi akalihola iqembu uzoliholela kuphi iqembu lifana nse nekhaya organization efuna ukuvikelwa ngoba uyayithanda ente kahle kubantu ngoba ufuna abantu bazoba ingcenye yayo manje labantu abahloku ipresenter kahle awutshele nje thina esingesiliqembu esingesiyumkhonto uma ngathi asifuna ukujoin so joina kanjani uma sibona abantu benwephana kanje phambi kwethu ukukhombisa khona ukuthi lo muntu akakwazi ukuvikela ikubo phela umkhonto uthathe njengekhaya uthathe njengekhampani uthathe njengebusiness uyawuvikela kunezinto ongazikhuluma ezidlangalaleni ukwazi ukuthi zikhulunywa phi kanjani ngenza umzekelo njengekhaya ngiyabazi ukuthi khona abantu abaneshwa lokungakhulele emakhaya uyebe ukhule nje endlini ngizosho njalo ngoba into yakhe ekhaya phela istructure ngaphakathi ukuthi kuba khona umuntu omdala nomncane nongakanani futhi nomuntu ayazi indawo yakhe ukuthi indawo yakhe iqala la iphelela la kunento enokusho ubaba Ayanda Msweli athi ukuthi nguwoshisa impepho ekhaya ungakusebenzisa emgwaqweni nala kwi-political party engathi abantu bangakufunda lokho ukuthi wena kini wena oshisa impepho bezwa wena kukhona izinto ezenzeka ngoba sekufike wena ayabafunda abantu ukuthi kwi-organization into ezinjalo ayisebenzi ngiyabonga kakhulu mina nawe sidibane kwi-video elandelayo.